Nabazalwane sinabo egameni lenkosi uJesu, omama bonke abaholi, abantu abasha usonto isikole egameni lenkosi uJesu. Sibingelela nomoya ongcwele-ke ophakathi. Haleluya. Ngoba ngaphandle kamoya ongcwele singenze lutho bangcwele. Siyabingelela kakhulu nabaqondisi bethu ngakho sibohlele egameni lenkosi uJesu. Awusibingelele lenceku yenkosi esenzela umsebenzi egameni lenkosi uJesu. Bazalwane nje bangihlabelela ngisho bangathi nalokho esethi nje usikhumbule Jesu. Haleluya bangcwele. Ngiyathanda lapha bangcwele izwi engizolifunda uye uLuka 23 verse 43. Verse 43, yes. Wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eparadise. Haleluya. Bangcwele siyabheka la uJesu oyinkosi yamakhosi ongazalwanga njengamanye amakhosi asemhlabeni okwakuzala kwehluka. Haleluya bangcwele. Kwathi intombi kwathi insizwa isamiselwe intombi ethile uMaria, kodwa ngokuhlelo lukaNkulunkulu watholakala uMaria esekhulelwe. Insizwa uJosepha isicabanga ukumlahla ngasese ngoba ibona ihlazo, kodwa kufika ingelosi yenkosi ithi lona ukhulelwe okukamoya ongcwele. Haleluya bazalwane. Manje mangithi uyinkosi ehlukile kwamanye amakhosi, wehlukile impela ngoba akayanga ngishelebha wonke njengomama bethu nomama bethu nani kanjalo, kodwa yena waye wazalelwa esibayeni seyinkomo ngoba waphikwa abantu bangaleso sikhathi ngenxa yenjabulo eyikhona. Kodwa namuhla siyakhumbula ukuthi uthe mayelethwe emhlabeni sasesiyona. Haleluya bangcwele. UJesu uza ngendlela ukuthi thina sona phambi kaNkulunkulu ngenxa yokuthi uNkulunkulu akathandi namunye phakathi kufika embusweni wakhe. Asinandaba nokunye ukube kwakuyimina ngabe ungiphi imali yokumala nginayo, ukube kwakuyimina ngabe ngicela Nkosi yami ungenzele lokuyana lokhu ngibala 1 no 2 no 3, kodwa sona sicela kwaphezulu. Haleluya bangcwele. Uthi uJesu lamazwi bangcwele uthi ngiqinisile ngithi kuwe uzakuba nami eparadise. Bazalwane nami ngithanda ukusho ukuthi ilokhu kuphela singabantwana bakaNkulunkulu, asisho ukuthi namuhla sethi uJesu uyafa, kodwa kade wafa. Siyakhumbula bantwana thina njengamanje sisenkonzweni yokuzila, bekufanele ikholwa nekholwa ngabe liselizilile, ikholwa nekholwa lizokhonza ubaba uNkulunkulu, sizobonga ubaba uNkulunkulu endaweni yakhe. Kodwa bangcwele siyambonga uNkulunkulu wethu ngendodana yakhe uJesu Kristu waseNazaretha esalethela yena. Sicela kodwa bazalwane ngoba ungaba nakho konke, ube nemali, ube nomuzi omuhle, ube nezimoto eziningi, kodwa wala emhlabeni uzosala. Sifuna umbuso wasezulwini la singayikhona singavulelwa ngisho abazali bethu, ngisho ngabe besithanda kangakanani abazali bethu, ngisho abafundisi bethu besithanda, kodwa bayozivulela. Umuntu nomuntu uyilungisela indlela yakhe. Iselele sisabona ukuthi ngikwenzile konke emhlabeni, kodwa nanti ithuba lokugcina. uNkulunkulu Jesu ndodana kaDavide ngihawukele ukuthi uma ufike eparadise lakho uzube nami. uJesu akasho lutho, uthi ngiqinisile ngithi namuhla uzoba nami eparadise. Asihambe kanjalo ma-almathi amahle bazalwane bonke. Sifuna uNkulunkulu kuqala nokulunga kwakhe, okunye lokho esicabanga nokusibambezelayo siyonezelwa khona bazalwane, kodwa uma sifuna uNkulunkulu kuqala. Amen.
bazalwane. Amen bazalwane. Mnandi bala. Cha bazalwane nami ngizokuthatha kade. Ngizobuya ngizela izwini nje. Lo suku oluthiwa ngiveze namhlanje ngokaJohani. Ngizoyifundela bazalwane ngoba akekho ozongifundela. Kodwa ke sikhulume kwesinye isikhathi sayifundela phela ngoba asifundeli so. Amen bazalwane. ngokaJohani 19 verse 26 and 27. Uthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona wathi kunina, mame bheka indodana. Wayesethi umfundi bheka unyoko. Kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamyisa kwakhe. Amen. Amen bazalwane. Into yokuqala engizoqala ngiyiveze uhlelo lonke lukaJesu esesiphambanweni. Uma ngabe ekhuluma ngomuntu ngamunye. Wayekhuluma ngomuntu ngamunye. Ngoba siyakhumbula nangu umama uLovu, mama Mandlovu wayekhuluma ukuthi iselelesi wasiphointa sabasola. Nalana siyathola ke bazalwane ukuthi la umfundi amthandayo umphointile naye wamphointa kanye nomama. Ushuthi ngalo ndlela leyo ngifuna ukuthi sikunderline lapho ukuthi kahle uJesu akasifuni sonke siyibani, ufuna umuntu ngabantu. So ungangena ebandleni uzenzele kodwa uJesu ufuna wena wedwa ngoba namhla usulithetha uwedwa. Laba lingekho ibandla le-Almighty ukuthi wena uzoveza kwi-TV yakho ne-Almighty yakho. Ushuthi ngenye indlela siyavumelana ukuthi uJesu ufuna umuntu ngamunye. Inhliziyo yomuntu ngamunye. Amen bazalwane. Ngifuna ukubela nake bazalwane. La uma ngabe uJesu esesiphambanweni umfundi amthandayo uJohane ukuthi naye wathinteka emoyeni wakhe wasondela. Haleluya. Wasondela phansi kwesiphambano ehamba nayo unina kaJesu. Haleluya. Uma ngabe sondela ukuthi uJesu uyayibona le pain le kamama ukuthi nangu mama esezolahlekelwa indodana. NoJohane uyayibona le pain kama kaJesu ukuthi nangu uMaria esezolahlekelwa indodana. Kunaleyo pain. Ngelinye ilanga siyokhuluma ukuthi uJohane eze ebe umfundi amthandayo uJesu kusuka kuphi. Kodwa siyakuthola eBhayibhelini ukuthi uJesu kuze kwabhala nangamagama ukuthi uJesu wayekhuluma lapho nomfundi amthandayo kuJohane. Haleluya. Umfundi amthandayo. Ukuthi wayemthanda kwenzeni ke siyokhuluma ngelinye ilanga lo. Kodwa ngifuna ukugxila kule ndaba leyo ukuthi uJesu uze ekhulume lamazwi ukuthi mama bheka indodana. Mawu-3 ama-quotes osasikhuluma ngawo. Awokuxhumana noma ukusondela. Awokusondela kuye. 2 umndeni wenyanga. 3 umndeni kamoya. Lama-quotes asisisona kwala mzi ngawo. Elokuqala ipoint elokusondela. uJesu kuze kuzwe kahle abanye abantu akabezi uJesu ngoba abafuni ukusondela. Kunenkonzo yokusondela abazalwane. Ukuze uJesu ezokhuluma nawe ngqo ula phansi kwakhe. Haleluya bazalwane. Amen. Inkonzo yokusondela ayibalekile. uJesu ngeke kuzwe kahle ungale umemeza ungale. Ushuthi ke nabo uJohane kanye noMaria bafeza inkonzo yokusondela kuJesu. Uma sebesondelile uJesu uyaresponda kubo. Haleluya. uJesu uyaresponda ngenxa ukuthini basondelile kuye. Uma ngabe ungasondeli kuye uzomuzwa kanjani? Ngoba nesixuka simzwanga ukuthi wayithini. Kodwa basondelayo kuyena bamuzwa ukuthi wathini. Kuneculo engangilithande elithi ngezwe izwi lenkosi likhuluma nami. Kodwa abanye abalizwanga likhuluma nabo. Haleluya bazalwane. So inkonzo yokusondela ayive ibalekile ukusondele kuye uJesu. Sawadabukela abazalwane abaze basondele bosondela kubafundisi abathi ngabasondele ebandleni elithile.
qala usondele kuJesu kuqala andisondele ebandleni ukuze uJesu uzomuzwa ngoba le nto lena ingoJesu ayikho ngebala. Haleluya bazalwane. Sondela kuJesu umuzwa ukuthi uthini ayikho le nto ngebala ingoJesu. Haleluya. Point number 2. La siyathola ukuthi uthi uJesu mama ebheka indodana. Ngalowo mzuzu lowo kusho ukuthi uMaria wayese emukeliswa izinto eziwu2 ngesikhathi esisodwa. Okokuqala 1 uzoluza indodana yakhe. 2 uzomukela uthando nokuphila okuphakathi. Uma ngabe ethi uJesu mama ebheka indodana kusho ukuthi bazalwane ngiyambheka bheka indodana uthando ayenalo ngomama wakhe nothando ayenalo ngomfundo omthandayo. Lento isitshela ukuthi siyimndeni ngokwegazi. Lolu unalo uthando lolu esingathandani ngalo. Esikhathini samanje bazalwane imndeni eminingi ayizwani. Imndeni eminingi ayizwani ezalanayo kuxabana ukuze xabane ngithina abantu abavule esithune esisodwa kodwa bezwani. Namhlanje uJesu uyasikhumbuza leyo nkonzo yothando ukuthi mama ebheka indodana nawe ndodana bheka umama. Kunabantu abaningi abadukelene nomama babo kodwa uthola ukuthi bahlelele kogolo kunezinto eziningi abazezabondla abangani babo bandla kodwa kunomzali wabo la umama wabo abamazi bamthingale i-stick sweet. Kunabazalwane abaningi abahamba beyoshaya i-Bitcoin zo-10,000 emabandleni kodwa akaze fanga ngisho no-100 ukubodwa umzali wakhe. Mama ebheka indodana. Ndodana bheka umama. Haleluya bazalwane. Siyabuya sizala emndenini kamoya. La uyasitshengisa ukuthi kulomndeni kamoya lubalekile nakhona uthando. Haleluya. Amen. Ake sibuze ukuthi uyakholwa bangakanani abazalwane ukuba bayakhomantesa nje kwakho. Niyodla nje just a lunch or breakfast. Bangakanani? Ngiyabona ukuthi liyasehlula lothando lolo. Mama ebheka indodana, indodana ebheka umama. Kunalolu uthando loJesu alikhombisayo phakathi kwamama nondodana. Ngokomndeni wenyama, nangokomndeni kamoya. Haleluya. Emndenini kamoya bangakanani bazalwane abantu abasweleyo sikhonza nabo kodwa la umnyaka sesifune enkonzweni kodwa sinamajazi awu3 asimembulele sinangilona bangakanani. Bangakanani umuntu ozala elambile kodwa nokhona isitsha isinkwa osiphakela izinja ekhaya ukhona umzalwane omazi ukuthi lo mzalwane lo uze esontweni akaze ethole ngitho neqebele ngama lesinto. Bangakanani abazalwane unemoto ehle ubukhazikhazi bangakanani umzalwane okubandishe nje emotini yakho uhambe nje lapho emoto yakho. Mama ebheka indodana ndodana bheka umama. Haleluya bazalwane. Kusuka ngaleso sikhathi indodana yathatha umama yam-accommodate kubo kwayo ukuthi babenzani badlanike ukudla okumnandi kodwa ngaleso sikhathi ehlala khona. Mama ebheka undodana ndodana ebheka umama. Lubalekile lolu uthando lomzalwane. Lubalekile abazalwane uthando lobuzalwane. Ngize ngikhumbule izwi elithi izwi lesiphambano liwubula kwababhubhayo kodwa thina esindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Baningi abantu ababengabukela phansi wonke lamazwi sikhuluma ngawo kodwa thina ngoba sisondele esiphambanweni lingamandla kaNkulunkulu thina. Haleluya bazalwane. Ngiyabonga kakhulu ngathi isikhathi bazalwane. Amen. Haleluya. Amen. Bangcwele. Amen. Siqhubeke nohlelo lwethu bathandekayo. Sicela ukuphakamisa umama uMasango nezwi lesine etholakala kuMathewu 27 verse 46. Amen. Amen.
27 verse 46 ifundeka kanje. Kepha ngehora lesishiyagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eloi, Eloi, lama sabathani, okungukuthi uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami, ungishiyelani na? Hallelujah. Abantu abasha intokazi zinsizwa bancane ngibingelela uNkulunkulu uqobo imali lapha abazalwane ngibonga abazalwane ithuba lokuba ngizoma esikhumbuzweni seqhawe abazalwane siyasibona nasezweni akhona amaqhawe ayakhunjulwa aphuma amabhasi ngamabhasi sibonile-ke kusukela ngoLwesine kwaze kwabe izolo kwaze kwabe namuhla abantu bagcwele iganga bagcwele iy'ntaba bayokhumbula abantu ukhona abakhumbulayo ukhona okuvuka kubo nami ngibonga ukuthi ngosuku olukhulu kangaka kuthiwe angivulelayo ngiyesaba bazalwane ngiyaqhaqhazela bazalwane namazwi amathewu bazalwane 27:46 ekhuluma bazalwane ngalo muntu athi Eloi Eloi elamasabatha lithi ngehora lesine ngehora lesishagalolunye wakhala wamemeza kakhulu ngezwi elikhulu uthi Eloi Eloi elamasabatha ngokuthi uNkulunkulu wami ungishiyelani uyazi sekusebenzimela akukhohliwe kwakhe akakhohliwe uNkulunkulu wakhe ngiyabheka mina ngelinye ilanga ngixakekile emzini wami ngikhohlwe ukukhuleka ngikhohlwe lo muntu oyena ongisizayo oyena engihamba naye engimila phandle ngenxa yakhe engilala endlini nje kungenxa yakhe ukuba yena wayengekho ngaba bazalwa nesimhlophe sibahle kodwa yena ngoba wama uyazi ngiyibheka ingane yakho isikhala egcekeni yazoyithatha isithi Eloi Eloi elamasabatha lesi sifonde singeke siphele enhlizweni yakhe noma nini ngokukhumbule lo mntwana uzovuka leli phimbo lakhe njalo ngishulele ebusuku yamuza umntwana wakhe yakhala kuthiwa ithi le ncwadi nxa iqhubeka abazalwane kuthiwa wafika uJuda ebusuku namabutho wazomthatha abafundi bafika ukuthonga akalalanga kancane wathetha icala kwasekuseni uthetha icala kuyasekuseni uyabhinqa uyashaya uyashusha wenziwa konke kodwa ekuseni bayamthatha bamsa kuPlato uPlato uthi icala alikho kodwa uyamnikela bangcwele kodwa ugeza izandla uthi icala alikho kodwa uyamnikela ukuba aye kule ndawo bazalwane ngoba wafanele ukuthi ame kule ndawo afele mina nawe sibonga bazalwane umuntu wamkela ukuphila kwakhe ngenxa yethu kodwa esekudilile ukuphila kwakhe lapho engimthanda khona sekunzima kakhulu uyakhala bazalwane ukhala ngezwi elikhulu uthi Eloi Eloi lamasabatha kodwa okungukuthi uNkulunkulu wami ungishiyelani iyaqinisa ingilosi khona lapho ingilosi amqinisa khona abangcwele uyama uyaqina kube ngathi nami nawe ungathi uma sekufikile kodwa besifika le ngilosi ibisi yasiqinisa okukhulu kakhulu ukuthi ehambe endleleni kungathi ungaqini endleleni yakho kungathi ungaqini ohambeni lwakho uthi noma siphuma sishiya amakhaya siyingane kodwa ungathi singaqina endleleni fisa abangcwele sengathi singaqina ngoba ingilosi yamqinisa nokuthi sengathi singemkhohlwa yazi ngifisa singamkhohlwa abangcwele ngifisa ukuthi noma izinto sezenzeka ukuphila kwakhe yena uthi noma sekumfika uthi uNkulunkulu wami ungishiyelani uyazi umemeza umuntu abona ukuthi uzosizakala nxa imemeza yena abangcwele siyabonga bafowethu sibonga ukuzoma sibonga ukuzokhumbula iqhawe ngelinye ilanga elafika ngezethu sibonga ukuzokhumbula sibonga ukuzogubha umkhosi uyazi nxa sekuthiwa namhlanje uphuma ngisho imbhobho emgwaqeni imemezela ithi amabhasi akhona amahala ngoba khona ayakhunjulwa nathi bangcwele nje ngiyakhumbula ukuthi kusukela u-April eqala ebethunga abazalwane abangcwele athi umuntu ayengifisa ukuthi ngingene kahle ngithungile okukhulu kakhulu kodwa sengathi ngathunga inhliziyo kodwa
ukuthi nje ngithi namaye ngifisa ukuthi ngibe mhle kulezi nsuku sengathi ngiyaqala bekuhlihlizile uthi ngimhlophe nje kodwa inhliziyo isihle bazalwane ngoba kuyenzeka bazalwane siqashe abathi nxa besithuka ngaphandle bethi awusiyeke ngamakhola athola ihlathi aqashile kuthiwa ngale ngubo bazalwane sifihla okuningi kuthiwa le ngubo bazalwane yingoba nje nathi sathola ihlathi siqashile sengathi ngeke ishazi kasamanye sengathi nathi singakhala sithi uNkulunkulu wami ushila uthi uNkulunkulu wami noma sekuthethe icala esembambile amabutho noJuda uPilate akaliboni icala uthi ugeza izandla bengihlale ngezwe abantu lento besho sengathi beshisaka athi umuntu hayi ugeza izandla kanti udlala ngendaba enkulu udlala ngomlilo bazalwane wayethi umuntu ugeza izandla nje wayesho indaba enkulu esho ngendodana yomuntu ayibona ukuthi izongena esiphambanweni izonikelwa bazalwane nami ngiyambonga uNkulunkulu ukuba ngizoma kule ndawo ngiyambonga uJehova kakhulu ngosuku lamaqhawe ukuba nami ngizoma bangcwele nami ngiphakamise ukuthi iqhawe ngalibona laluthi ujele umkhonto okanye lalidijele okuthile ngoba bakubhubha imikhosi bakhunjula nje bakhumbula ngamagalelo abawenza nabawathatha naye simkhumbula ngegalelo bangcwele simkhumbula ngegalelo lakhe uthi Eloyi enamasabatheneka ngokuthi uNkulunkulu wami ngishiyelani kungathi nami nawe kungathi noma zisihlasela kodwa simmemeza kungathi singammemeza bangcwele noma usubona sekunzima kangakanani ubusukhumbula uthi khona umuntu wakhala ngezwe ekhalela mina noma usubona ukuthi sekunzima ukuze enkonzweni ubusuthi ngelinye ilanga kunensizwe indodana yomuntu yakhala ngezwe ekhulu ibona ukuthi hayi manje sekusekugcineni kusekugcineni nje uyomela mina nawe ukhala ngezwe elikhulu nje uzomela thina udela ukuphila kwakhe ngoba thina funa ukuthi sisindiswe sibize ngokuthiwa singabantwana bakaNkulunkulu yazi lihle igama lethu esibizwa ngalo abantwana bakaNkulunkulu asisebahle lapha sisemhlophe singabantwana bakaNkulunkulu ngugogo nje kodwa ngimntwana nginebizo elihle bangcwele kodwa sengathi kungaba senhlizweni kakhulu ngingabizwa nje ibandla ukuthi umntwana kaNkulunkulu nabaholi angasho umkhulu ukuthi hayi abantwana bami ibandla nami kodwa umntwana kavuka enhlizweni inkosi ethenisa verse 28 and 29 amen Wakasimula Jesu uJesu uyena esafunda ngayo ukuthi umuntu uyafa bese yavuka mabonkosi ingakho sikholwa nje ngoba siyazi ukuthi noma inyama ifa kodwa siyovuka emzimbeni kamoya mabonkosi mangihlezi la ngibuka ngala abantu abasha ngiyabaqaphela bonke isipho sakho ukuthi ipho zabo ukuthi uma kwenzeka lo mzimba ola emsamo wonke kufika isikhathi la okhithika khona ngoba siyodlula emhlabeni bazalwane njengoba sinalomkhosi namhlanje ngoJesu wadlula mabuNkulunkulu
kodwa okuhle ngoJesu wavuka ngosuku lwesithathu ngabonke. Nje bahlezi lapha babuncube bakhona amadoda ehlala lana sikhona kodwa ngenhlahla savuka sahlala endaweni yawo. Ayikho-ke into ebuhlungu njengokubuka umuhlezi ubona ukuthi lento engiyenzayo ndangahambe emhlabeni yophela yonke ibhubhi phela kodwa ingaba nakho ukuvuka. Ngabonga uNkulunkulu masikhuluma ngovuko sikhuluma ngoJesu eyinkosi nomsindisi empilweni yomuntu. Hallelujah. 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 Ngicela abamjado ukuthi ukufunda ngeke inkosi khona into engizwayo. Akufunde ngeke inkosi. Hallelujah. Sizofunda uverse 28. Sizofunda ngokaJohane 19:28. Fundeka kanje bazalwane. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe kuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Kwakubekiwe khona isitsha sigcwele uvinika khona bathoma izulu ligcwele uvinika othini lwesisophi baliyisa emlonyeni wakhe. Bazalwane namhlanje sikhuluma indaba enkulu, indaba kaJesu. Mabonga uNkulunkulu. uJesu kuze kufike imigomo lapha izwe limlandele noma abantu bekholwe uye. Mabonga uNkulunkulu. Izinto zazenzeka kuJesu kwayizinto ongathi isikhathi samanje uJesu wayenemlimo. Mabonga inkosi. uJesu uma kufika lesikhathi ethi baba ngumile ngoba lithi izwi lenkosi konke asekufeziwe. Mabonga uNkulunkulu. uJesu bamphuzisa iwayini. Mabonga uNkulunkulu. Manje emoyeni wami makukhulunywa namhlanje bazalwane ngokoma. Ukoma kwizigaba eziningi ehlukahlukene phakathi kwemvelo edalwe uNkulunkulu. Mabonga inkosi. uJesu nxa ebemphuzisa iwayini ethomile esikhundleni sokuthi uJesu kwakufanele bemphuzisa amanzi. Kodwa uJesu bathatha into ewuhlungu umuyithela esilondeni. Mabonga inkosi. Ngoba ukoma kaJesu wangakhona ukomela amanzi noma ukomela ukudla. uJesu isikhathi eside hamba ehlushwa. Mabonga uNkulunkulu. Ebethelwa. Mabonga uNkulunkulu ngemchelo yameva eshaya uJesu igazi lopha emzimbeni. Mabonga inkosi. Uyahamba uJesu bebehamba naye bemkhuba hamba bebukisa ngaye noma esigodini nawe khona. Mabonga inkosi. Bethi nangu lona. Haleluya. Ozenza inkosi. Haleluya amaJuda. Mabonga inkosi. Namhlanje simbambile. Mabonga uNkulunkulu. Bayahamba ukuba bazosuka naye bebheka ogobani behambe bemshaya basuka naye bebheka J1. Mabonga inkosi. Uyahamba uJesu phela amanzi emzimbeni uthi baba haleluya ngomile. Haleluya. Kodwa ngithanda ngoba uthi konke inkosi ungithume khona kufezile. Haleluya. Manje bazalwane ukuhlushwa kwizigaba eziningi. Mabonga inkosi. Nani njengoba nikhona uma uhlezi namhlanje ngibuka leli izwi okuthiwa ngimikulo ngibuka izalukazi zami zihlezi. Mabonga inkosi. Zilihambile ibanga emsebenzini kaNkulunkulu zahlushwa zathukwa zasho yonke into ngazo kwathiwa zenza ngcono. Kodwa namhlanje inkonzo kaNkulunkulu abayithathayo esifungo. Mabonga inkosi abazange beyishiye. Ilokhuza likwata ngalinye kuba u10 rand. Futhi mawube unalo lithikithi siyafisa ukuthi ikwata nekwata sikwazi ukugcina imali zakhona. Ngelinye ilanga siyakhumbuzana kusho ukuthi mhlasimbe namhlanje njena sifanele lo mali ingoba iyimpoqo. Cha ukuba inkozo yokumzalwane uma ube uhamba endleleni yekuthiwa esikoleni phathi incwadi zokufunda. Kanjalo nathi besifunda le ubuholi bethu ingakho bethe nathi sibe nakho ukuba amathikithi. Lezo memezelo ekhona abazalwane ngiyabonga kakhulu. Over to you. Haleluya. Sengidedela kumzila nkatha esibusisele noma isibongele. Amen.
Asimaka basikhulele. Siyabonga uNkulunkulu namandla, uNkulunkulu lithemba. Sibonga umsa wakho the wasipha wona kule mini namhlanje. Sibonga izwi lakho Nkosi namandla, uNkulunkulu lithemba. Kasivali kepha sibuyisela kuwena ke Nkosi yamakhosi. Hlala nathi njalo ke sisazokubhekana ntambama Nkosi namandla. Umkhulu wena Jehova ngesikhathi zonke sibonga umsa wakho uNkulunkulu namandla esandleni sakho somsa othe wasipha wona. Lenkonzo yokuthobelana Nkosi namandla, uNkulunkulu lithemba. Sibeka konke kuwena ke esandleni zakho Nkosi namandla. Siyabonga, siyabonga Nkosi yamakhosi. Siyabonga Nkosi yokukhanya, siyabonga. Siyabonga lolu hlobo lwenkonzo siphelo losuku namhlanje. uNkulunkulu namandla sibonga umsa wakho othe wasipha namanje. Kuze kube phakathi naphakathi. Ikalamba Films.